Bonke omama obaba nomakhelwane ekhaya kaChagwe ngegama lenkosi Jesu. Mina ngumamsomi wakaPhungula kaHlafuna osindisiwe egameni lenkosi Jesu Kristu. Ngisukume ngoba ngizwa kuthiwa ofakazi ngase ngabona ukuthi ngoba ababizwa ngamagama nami ngibingcenye yalabo abazofakaza ngoJesu Kristu inkosi esiza impilo yomuntu. Konke sebekushilo omama kade bela ngaphambili ngempela izono ziyashiywa futhi kufanele usondele kuNkulunkulu uyivume zonke izono zakho uyishiye. Isona isikhathi esihle lesimo osuzwile ukwazi ukuguquka lapho kule ndawo okuyona noma kulezo zono ushiye uze kuKristu. Nami uNkulunkulu wangenzela umusa ingakho ngila namhlanje akubanga ukuthanda kwami nokwazi kwami kepha umusa kaKristu. Yena lo ngizombonga manje ngizophakamisa igama lakhe ngithenja ngingasali ngime lithizwe lenkosi lapha encwadini kaMalaki chapter 4 verse 1. Ngokuba bheka luyeza usuku luvutha njengeziko bonke abaziqhenyayo liyabashisa lolo suku lungabashiyeli gatshe nampande. Ngabe igwala ke ngeza kuye ngathi lolo suku ngiyalisaba njengoba ngisaba umlilo lo engipheka kuona kangakanani lo yobulethula kaNkulunkulu. Ilona ke iyona into eyenze ukuthi ke ngize kukhoneni bakhe ngihlale kuye. Abanye babathi hayi mase emncane kangaka usazahluleka. Ngiyabonga nje kukho konke omama bakushilo la ngaphambili mabekhuluma nangendaba amadlozi. Ngiyambonga uKristu ukuthi ngakhula abazali bami sebesindisiwe. Amadlozi ngizwa nje sengikhulile ukuthi khona into ekuthiwa amadlozi ayikho into engiyaziyo kodwa zikhona izono engizaziyo ebusheni ukuthi nazo ziyasala akusala amadlozi kuphela. Ukuthi umuntu ufanele ahlale kuKristu abheke indawo engikuyona ukuthi ngabe uThixo uyayithokozela yini. Ngiyabonga kakhulu.